Thokozani, Thokozani, this is Gogo Dabulamanzi, Insizwa kaMathebula. Welcome back to my YouTube channel. Those of you that are new, welcome to the family. Those of you that have not yet subscribed, please go do so right now. And thank you so much for subscribing. Thank you so much for tuning in. I really appreciate it. I really appreciate it. And today we are going to be talking about maphupho la abika ukuthi wena unesithunywa, dreams that tell you that you are being called to be a prophet or a prophetess. What is isithunywa before I even start? Isithunywa bantu bakini labe labashona. Bantu bakini lebashona bakhonza. Bantu bakini le bebathandaza kakhulu, bebathembela kuNkulunkulu and nabo beba ne-gift yeprofetha and then beba ne-gift yeku to heal people. Labanye babo bebasebenzisa amanti to heal people before they passed on. Labanye babo just they'll just lay hands on you and labanye babo uthola ukuthi bebangena bebasonta eJericho, bebamaNazaretha or bebamazayoni. So it differs ukuthi ube umbethe isithunywa sakini lesinjani, whether be it besingena eJericho or whatever. So these are the things that you need to know, ukuthi isithunywa kumuntu wakini lo washona athandaza, amthandazi, athandazela abantu kumbe athembela kakhulu kuNkulunkulu. Lomunye bekathandaza asebenzisa amanti kumbe ayenta ini nani nani. So these are the dreams that you are going to have if umbethwe sithunywa. Nawumbethwe sithunywa utophupha usempophomeni, be it impophoma lencane kumbe lekhulu. Utophupha usedamini, idamu lakhona uceleni nelidamu lelihle lelishayinako leli-clean. Sometimes utophupha futhi uphakathi emantini la-clean, la-skoon. Sometimes utophupha bathini, utophupha i-waterfall, maybe ungenile futhi lapho kule waterfall ikuthela enhlokweni kumbe uceleni nayo. Sometimes utophupha leyo waterfall, you be praying next to that waterfall. Sometimes uphupha usendzabeni, on top of a mountain, praying, praying and praying. Sometimes you uphupha uceleni kwemanti uthandaza. Sometimes uphupha uthandazela abantu. Uthandazela abantu, ungaba ubathandazela esontweni kumbe ubathandazela on a mountain or ubathandazela eceleni kwemanti, ubabeka tandla kumbe however you're gonna be praying for them. Sometimes uphupha the most common one that I've already talked about, ukuthi utophupha undiza, be it mostly uphupha undiza nge-airplane, uphupha undiza nge-airplane or uphupha wena yourself just flying like a bird, flying like a bird on the sky, you guys. Uphupha undiza njengenyoni, uphupha uflya njengenyoni. So lamaphupho lawo abe abika ukuthi wena unesithunywa, ungene umuntu wakini, umbathwe muntu wakini kumbe bantu bakini la bebathandaza. So nawuba nalamaphupho lawa akutshela ukuthi unayo le lona le gift lena, nawe uyoba mthandazi kumbe ungumthandazi nawe. Sometimes ungatiphupha ugcoke, yebo, lamajazi le bengiwasho, uphupha ugcoke lijazi elimhlophe. Sometimes nalamajazi ayahlukahlukana, lamanye ahamba ngema-colours layi-two, lamanye ahamba nema-colours ayi-three. Uthole ukuthi lijazi leliyi-one linema-colour layi-three or four or five. Be it ukuthi lo muntu lo okumbethe wakini bekathandaza njani kumbe bekathandazela kuphi and bekanemandla lafika kuphi and nawe le gift yakho inemandla la ngakanani. So utophupha ugcoke emajazi, utophupha ugcoke speaker. Kuyahlukahlukana ukuthi uyobe like lamaphupho ayahlukahlukana, amaphupho akho angeke afane newakami. Yebo, abane like bathini, incazelo yakhona, i-explanation yakhona ukuthi yebo kufanele ube mthandazi, yebo ungumthandazi, yebo kufanele ube umprofitha, kufanele uthandazele bantu, kufanele uphilise bantu. So ungatiphupha ugcoke isiphika, ungatiphupha ugcoke emajazi. Ijazi leli mhlophe, leli blue, leli yellow, leli green, ayahlukahlukana. Even nesipika sakhona, ungatiphupha ugcoke isipika lesimhlophe, ungatiphupha ugcoke isipika lesi yellow, ungatiphupha ugcoke isipika se-ingwe. So lamaphupho angeke afane, mara eta sometimes ngetindlela letifanayo ngoba lamakhala lesiwaphuphako ayafana. Ungatiphupha ugcoke bathini, ugcoke liduku, ugcoke nesiphika sakho. Ungatiphupha ugcoke liduku, ugcoke lijazi lakho lelihamba nesiphika, uphethe nelona nenduku yakho yokuthandaza. Utibona uthandaza eceleni nemanti, ugcoke isiphika. Utibona uthandaza on the mountain, entsabeni. Utibona uthandaza entsabeni, ugcoke isiphika sakho, kumbe ugcoke lijazi, kumbe ugcoke neliduku lakho. So kuyahlukahlukana, ubona uguce phansi uthandaza, kumbe uthandazela abantu, kumbe usesontweni uthandazela abantu, kumbe usekhaya kunelayini abantu bayangena bathandazela, kumbe uceleni nemandi, kumbe uphakathi emandini la skoon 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 skoon. Yes. So kuyahlukahlukana ukuthi uphupha ini. So lamaphupho lawo abe akubikela ukuthi wena unesithunywa, wena umthandazi, wena fanele uhambe uyothandazela abantu. Yes. And then no nalamaphupho lawo akhona ayahlukahlukana ngoba akusi sonke isikhathi ukuthi utophupha maybe lijazi lelimhlophe. No, ungaphupha maybe ugcoke sambatho saseZayoni, sambatho saseJericho, sambatho sase-Apostoli, kumbe sambatho sa angathi, kumbe sase-ZCC angathi. Kuya ngokuthi umbethwe sithunywa sakini lebe sisonta kuphi. Yebo, ekhaya kini ngabe nima Christians, mara uthole ukuthi wena lo wedwana uke nanisesonweni sifike leso sithunywa leso sitokumbatha, ubese so ubehave kufana nemuntu waseZayoni kumbe umuntu waseJericho, kumbe nasithi sesivukile sivuka vele sekumlo Jericho sekaphelele. So lokho kukuchazela ukuthi wena umbethwe umuntu wakini lebekangena eJericho, bekumthandazi waseJericho. So fanele ni khone understand lamaphupho ukuthi kahle kahle kuhamba ini nani nani, mara leso sithunywa lokho kuchaza ukuthi wena umbethe sithunywa. Thokozani, thokozani. This is Gogo Dabulamanzi, insizwa kaMathebula. Thank you guys for watching. Thokozani.